Ayike namhlanje ngithi ake ngithinte indaba yayo ngqo i-national shutdown kaMalema ngoba vele sekusile kusasa, vele sekusile. Abantu balele bengalele national, kahle kahle nje singasho thina bo King Bhaka sithi kushubile eMzansi. Mina ke nje entweni eziningi ifuna ukungiunderstand ngazo mawungilalelile nje ngiyakuzwa isole ngoba angiyikhulumi indavundavu, futhi angikhulumi into ozoyifica ishiwo omunye umuntu futhi eceleni. Mina ngikhuluma into esuke ishiwo yimina, abanye sebezoyisusela kumina. Yayizwa indaba, abanye sebezoyisusela kumina. Ngifuna ukukhuluma ngayo indaba ye-national shutdown ngoba iyaqala ngo-12 ebusuku. Nizokhumbula ke ukuthi selokhu kwathi unhloko indaba ka-12 bengilo ngiyifundisa, abanye bangizwa, abanye basha ngathi abangizwa. Namhlanje maye ekhuluma uMalema ubekubeka kucace ukuthi i-national shutdown yangomhla ka-20 iqala ngesikhathi nje lithi ihora 20 isiyaqala. Ukukusho nje lokho uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi izoqala ebusuku namhlanje i-national shutdown. Ingakho wonke amaphoyisa asemalifini thiwa wavuke. Amaphoyisa njengaba relaxile asemsebenzini njengamanje as we speak, asemsebenzini. Maze 12 o'clock yini indaba u12? Ingoba u12 ihora lelo la imimoya isuke seyiganga khona. So lento yemimoya ke bonke abantu abazobe bemasha njengoba beqala ngo12 bayisibonelo ke salento esihlale siyikhuluma thina ngelanguage yaka spiritual. Umehluko ke manje kunyakazisa izwe ngayichaza kakhulu indaba ka12 nangampela bethi beyikhuluma Malema abeke wona u12 ebusuku nokuthi bangabe nje zithi 20 yaqala. Ukuthi uyiqalaphi wena noma uyiqala kamakhelwane uzothi makuthiwa nje uqala ushaya ithini lakho ngaphela ngendlela ekushiwo ngayo ungatoyitoya ngisho endlini, ungatoyitoya ngisho estradini sangakini nje uphume na uthi hosi yawo. Ngaphinda futhi ngacacisa enye indaba ngithi anginithathele ngamabomu le ndaba. Ngaphinda futhi ngaveza enye indaba ngathi ngamandla aka spiritual nizongikhumbula ngathi uZuma former president, ngathi ngamandla ka spiritual ngathi uyavela. Ngaphinda futhi ngathi uMalema unamandla, amandla akhe athi awafani namandla kaZuma, kodwa sathe ukuba ngaphambili ngoba usakhona emzabalazweni and usayi-active member yomzabalazo. Kanti uZuma usehleli ekhaya kodwa kuhlaleki nakhona ekhaya ngoba amandla afuna ukusebenza. Wena umjaja ngokubona inyama esihambile iminyaka kanti iphawe ngaphakathi ifresh kakhulu ukuthi kaZuma isangagijima. Ngasho ngathi uMalema unalamandla lawa. Ngangisho leyo nto ngithi angayinaki le yanto eyayenziwa yilomfana ekuthiwa uNhlanhla Lax. Ingane kakhulu lo mfana, namanje ngisasho ingane kakhulu, ngeke alunge entweni ezinkulu kangaka, uyabo. Ingane kakhulu nje, angayifosela phela ngoba unevolovolo futhi unabangani bakhe abaphatha amavolovolo, kodwa ufosa lento engathi shu thina bangabe sianalyze. Ngiyosho umzwane kuthi unzima naye, kodwa kwamanje usuke yena waqhathaniseka, wafuna ukuyiqhathanisa
beyiqhathanisa noMalema kanti uRight beyiqhathanisa mhlawumbe namanye ama security guard nabanye abantu abagada ama-mall kuluthwa kwagcina kungaluthwanga begadile udinga ukuqhathaniswa nabantu abanjalo kodwa bethi uzofuna ukuqhathanisa noMalema lapho kwenzekalani uvela kuthina eyingane kakhulu ngathi mangikhuluma kube ngathi ngiyamdelela kanti cha hayi ngoba ngimdelela ingoba usuke waziqhathanisa nento engamele aziqhathanise nayo ngoba thina sibheka ngokwasemhlabeni sibheke ngokwasemazulwini njengoba ngangishilo ngathi uMalema akayona into yokudlala ngaze ngamqhathanisa nomsholozi ibone kanjena ke wena ngesikhathi umsholozi engakaboshwa kuthiwa uzoboshwa abantu babedela yonke into bashaya iconvoy bayinkandla bahambe beyiphusela utshwala endleleni bayibhakele benze yonke into afika amaphoyisa abaxhaphaze abanendaba yabona baya kumsholozi mabefika khona bafike bambungaza umsholozi kube njeya namaphoyisa emsupport umsholozi namasosha emsupport umsholozi umphakathi umsupport umsholozi iqale iphi inkinga iqale mase kwenziwa lenkani yabantu abangenayo ipower kodwa abanokuhlakana kodwa ipower ingekho benze njani bafuna ukuforce ama metals ukuthini ukuthi ngampela akaboshwe ngenkathi sekuthiwa akaboshwe ngabenza abantu abangazili lutho bethi hayi lento yayiplaniwe lento yeluthing emadoda yayingaplaniwe iluthing baba uyabona into emayingaplaniwe baba ihambiswe komlilo wequbula osungaplaniwe ukuthi uzoshiswa namhlanje umuntu kade eyibhemele edlula vela uthi hlo uvele kwenza imanga umlilo wequbula lo mlilo sokuplaneliwa uhambi kakhulu uthi awubasa lokucima uthi awubasa lokucima uthi ushisa leli hlokozi vele lingashi livele licima uyolirawunda kanti bengabe kuyishela kona ngendlela yayo umlilo wenza imanga uzushise ngisho imizi yabantu ushise ngisho amathuna asemzini yabantu so bathe imistake abayenza mabethi bayambopha umsholozi aba understand phela bona ngoba sometimes abafuna ukulalela ama video ethu ngenkathi bethi bayambopha kanti babopha ingagala baba kwavele kwenzakalani kwavele kwavuka ipower yazilwela yona ngendlela yayo kwavuka imimoya yazilwela yona ngendlela yayo mayisilwela yona imimoya baba isuke ingasalawuleki futhi sisuke sizophuma isidumbu lapho ukuthi sizophuma izu3 noma izu4 noma ezani mangasalawuleki nje isuke isizophuma isidumbu uzuma ke ngikhuluma ngaye ke siyakumalema ke manje njengoba ekusasa isuka lento akwamanje ngokamalema naye ufisa ngayo yonke indlela ukuthi ilawuleke le mashi kube i peaceful march kube imashi elawulekayo uyabona kodwa deep down thina boking bhaka siyalazi iqiniso ukuthi bengabe kusayimashi lelawulwayo jika la ngena la imala enza kanjani akakabi imashi ekhalo le hayi imashi ekhalo imashi ekhalo izambela ngoline wayo ndlela yayo ndlela into leyo angimsoli mina upresident amaphosa bengabe bethuka banyakazise lime izwi inse lime somalema angimsoli upresident mayethuka uyabona ngoba mina ngiyazi deep down ukuthi imarch awilawuli esuke ihamba nomuntu onepower ngendlela ofisa ngayo izilawula yona uma ngase kwenzeka imistake nje ikuthi ngimashwa bese labantu abamashayo kube khona ukuxabana namaphoyisa noma namasosha noma yini kube nesiphithiphithi kulweke iyoba seyiphumile esandleni uma seyiphumile esandleni mhlambe kugcine kushawana kugcine kulimala abanye abantu kugcine kulimala izitolo noma kugcine kudutshulwana uyabona mayiseyiphumile esandleni kuzokwenzakalani bazofuna ukubopha uMalema yabona iyoba strong ninike ngezinga eliphezulu lemashi le la izoba nzima ngempela mangathi uyaboshwa uMalema bese yabopheka yila kuyoqala khona ke ukubonakala ukuthi hayi ke nansi ke imashi ngoba makuthiwa sebethi bayambopha ngoba sekushabaniwe kwafihli kwathiwa siyambopha besimtshelile nana ngenkathi eboshwa umhlaba ke wonke uyanyakaza unyakazelana umhlaba unyakaza ngoba 1 uMalema unepower 2 abalandeli bakhe baningi 3 is
izinto azikhalelayo wonke umuntu uyakhala ngazo baba. Ungazenza nje isidididi bengathi awukhali la ukhona. Kodwa wonke umuntu uyakhala ngogesi. Ogesi, wonke umuntu uyakhala ngogesi bafethu. Phela kufanele emhlabeni bafethu ube uyabona ucheme kuze kube sengazuthi awuboni. Wonke umuntu uyakhala ngogesi, ngisho ama-officials ayakhala ngogesi, yabo, i-crisis, yabo, ingakho naye upresident ezama ngendlela azama ngayo kucace kodwa ukuthi ila imbokodwe lethu ugesi wona uyabheda. Njengoba ke sebeyidudula uMalema, meke kwathi uyaboshwa noma uyashawa noma uyadutshulwa noma kwenzakalani, kobe sekuqala ke le mashike le eyenzenjani, le yenza kuhlasimula umzimba ke, lo yenza abantu bonke bathi gomet, le yenza abantu bangalawuleki. So ngifuna ukuthini la, ngifuna ukuthi mina kubantu bomthetho noma kuthiwa baprovoka kanjani laba bamashayo, uma bengakabulali umuntu amaphoyisa angafuni ukubahlukumeza ngoba nakho ephethe izibhamu. Ngoba labantu abazobe bemasha, ngiyanitshela mina ngukho ngibhaka ngibona ngale bahlomile nabo. Uyabona, amaphoyisa angazami nje ubahlukumeza abamashe ngendlela kumashwa ngayo, ayenzeka into yabo, bangacushwa futhi, uyabona, futhi bangagadwa futhi kakhulu engathi abasile emakhaya, uyabo, abadedelwe bayenze free le demonstration, bayidemonstrate, yabona, bademonstrate, amaphoyisa wagcine egade bona ukuthi abademonstrate kahle. Amaphoyisa angagadi bona ukuthi abangademonstrate, awagada ukuthi abademonstrate kahle bangaphazanyiswa, hayi ukuthi kugadwe bona ukuthi abangademonstrate indlela abafuna ngayo, ngoba into yemarch iba strong mase kufika isigaba la sekuliwa khona, ibe strong kakhulu mase kufika isigaba la kuthiwa khona umuntu uyaboshwa. uMalema ngelo umuntu ongavela umthathe nje ukuthi uyamxhaphaza umfake ejele, ufana no President Jacob Zuma, ngeke ukuthi uyamxhaphaza umfake ejele. Ke baba khohlwa baba, ungathi wena uyaqeda ngaye mase izenzela ngendlela iyayo. Manje uthi mawuyikhuluma lento abantu abanye bengathi bayakuzwa, abanye engathi abakuzwa kahle. Mina when it comes to kulomkhakha lo waka spiritual ingathiwa nguking, ingoba lezi zinto ngizazi from A up to Z. Ngeke uyifanise lento nalama mashi kakuthiwa kuyadudulwa ngawo, kwakuwumdlalo. Ngangena futhi la ngasho ngathi lento abathi bayayenza idudula bazoyisatshisela amaphoyisa u20 kuthiwa bafana bami akukho ukududula enizokwenza la. Nangampela uyabona ungakhona ukududula abazokwenza. Nangampela iyathi yafika leThekwini lento ethi uyidudula, wake wezwa nje kuthiwa khonteka ike yadudulwa na. Akhotha yadudulwa kwayindawo yayilidwa ingane mfethu, yayilidwa ingane encane, uyabo, yayilidwa ingane ezangani eza ngesisu nokufuna ukuduma nokufuna ukusetshenziswa. Kanti la uleya manje akuziwa ngesisu laba, akuziwa ngesisu. As much as vele iFF izobathola amavoti amaningi ngo2024, kodwa izothi wathola kodwa izobisebenzile ngoba vele bafethu umsebenzi wama opposition parties owokuthi i-ruling party ingazidaleli. Ngoba ngampela mangathiwa ama-opposition parties awekho, i-ruling party mfethu ingazidalela uhlale eklinikhi kushona ilanga unga-athendiwe, uyabona, uthu nivele baphucwa amatekisi abo ama-owners kuthiwe ningabona amatekisi kuthiwe khiphani, avela boshwa amatekisi aphucwa ama-permit, kuboshwa odriver babe namathikithi, uthi uyakhala kungakhaleki, uthi uyakhala ngakhaleki. Kodwa entweni ezifana lezi sebese kukhona abantu abathi thina sizoba ku-forefront, ifuna nawe mfethu okade kunento obukhala ngazo kungazwakali, ungazenzi isidididi bengathi awukhala, okade ukhala ngazo uhlangane lesigaba samanje. Uyabona nje masingabheka odriver abadriver amatekisi amathikithi abanawo bafethu, ayikho right lento bafethu, ayikho bafethu. Uyaziwa ukuthi itekisi ngokomsebenzi wawo vele isemgwaqweni itekisi, uyabona, njobe isemgwaqweni vele izoma endaweni errong ngoba yindawo ila isebenzela khona, uyabona, futhi indawo yayo yokusebenza njengoba kuvunyiwe yazi yaba nepermit ukuthi ayisebenzi la, izoma ngoba manje loya muntu logijimayo khona omunye umjahe phambili, khona omunye ojahe emsebenzini, kumele ihlehle imhlangabeze loyana. Ngokwenza lokho uthola ithikithi ulokhuzana udrive,
Yabona athi uthi uyayiwasha emgwaqweni athola ithikithi udrive yabona athi uthi kuthiwe injani letekisi athi bese kuyithuba leli elokuthi madoda asilwi nohulumeni kodwa nathi sithi mase kukhona ithuba elithi asizikhulumele ekhulumeni bese kumele bona bayiede lezo zinto kwimemorandum kaMalema ukuthi siyaxhaphazeka hayi ukusebenza ngobuxoki akufuneka ubuxoki ukuthi ngoba kwamanje uthenjisiwe bese kufuna bayiede memorandum bathenjiswe ukuthi amathikithi anikezwe driver azosulwa ngoba ila besebenza khona endalimela amagama odriver abadrive amatekisi kodwa sizothini ke thina angisho ukuthi ngigqugquzela ukuthi abantu abamashe kodwa ngithi mina kubalulekile vele ukuthi uhulumeni wethu sibe nayo indlela yokukhuluma naye asibone masijabulile asibone besingajabulile kodwa awukwazi uvela ulala uvuke uthi usuyamasha kodwa le ndaba le ngeke ngaba mina kwelinye lamahotela ahlonishwayo usathi uthi uyanyuka ngelift uya e10th floor kwi presidential suite yakhona usanyuka kwilift uvele kuphela ugesi kwilift baba kuvele kube ngazothi baba ukwi wrong 10 yes ngathi ukwi wrong 10 ngathi usegomora ngathi usemahashashasheni kuthi nje wale wacima ugesi usehotela udonsa isibhamu usibambe ngesandla ngoba awazi oqhamukani phakathi uvela ubone yabo manje ngisemahashashasheni ke manje sengaqhamuka izipoki zamahotela phakathi inqwabi izipoki emahotela siyakwazi lokho sengaqhamuka izipoki zehotela sokubamba bese aqhabeke ngesishaya ubamba umshini ngesandla ngapha la usathemba lutho manje kothi uthi usalindele iqhamuka igenerate seyizo-back up ayisakhanyisi yonke into seyikhanyisa gqwa usuwenze isilima bengathi iyakhanya kanti akukhanya bafethu this is the serious crisis uyabo so mangabe kuthiwa addresswe into enje ifuna sibambisaneni kodwa mase kuthiwe izwe lethu liyabulawa liyahlephizwa lezwe into engasile ifuna siliprotecteke izwe uyabona makuthiwa upresident wenza kahle uyasukela ufuna simprotect niyazi mina ukuthi I always do protect umuntu ofana nopresident ngize ngisho ngithi ubekwe emazulwini kodwa uyabona ke bafethu lesimo lesi hayi ngeke madoda iyafuna ukuthi nakhona phela emazulwini asilalele ukuthi lento yokucima kagesi asifuni noma siyibona asifuni masibone baba ngoba yabona iphazamisa into eziningi kunamaphara asenetime yabona asene timetable yalo ukuthi mawucima ugesi mina inkunzi ngizoyibamba ngapha wena uphesheya la isection yami sebe nendlela abazingayo mawucima ugesi izoduma endaweni sekuyaziwa ukuthi sobamba laba thina ugesi uzocima ngo6 sobamba laba abehle isitimeni ngo6 sobaphuthuma impilo enjani le yabo angena umuntu othanda into ezine-violence nezinani ngoba ngiyayazi lonto ukuthi indidila kodwa uyabona esimele sifana nalesi hayi madoda hayi baba ezinye izinto azifuni uyibone ngokwenhlangano azifuni uyibone ngokwepolitiki zifuna ube sober ubuze ukuthi mina yini engidingayo ngiyoke ngilalelwe yini mina ngingedwa ngelinye ilanga bese uyabotha hayi ngeke uzulalelwe uma uwedwa mase kuvela ithuba ukuthi akuhlanganwe kudlulisa umyalezo do that uyake lezi lima lezi evele inkante zifune ipublicity engenasidingo zivele zibhede uyabona andibuka nje ithintiwe lento kwaqala kwanyakazeka ugesi wavele wangacima kulezi insukwani enyakazile nje madoda umfoka Malema madoda awusukaneni madoda hey inyakazile inkunzi nje ithe kancane awukavele waqala ugesi wangacima kwawa kamnandi kanjani awucimile sesifunani manje awungathi ke makudlula lemashi bese uyacima ngoba mangadlula imashi ucima ugesi shothi sekufuna kuhlele ngimashwa njalo ke phela manje kuzobe sekumkhokho omumbi ke leyo sesomkhokho omumbi ke lapho shothi manje kuze kukhulu ugesi ufuna kuphinde kumashwa ngiyaqala ngami ukukhuluma ezintweni ezisuke zika nje mina noma yinini ngizikhulumela
izwi lenkosi noma yinini mina ngikhuluma ukuprotect abantu noma yinini ngisuke ngikhuluma kwilanguage yabantu abadlala ngabantu kodwa uyabona nje kule game awucabange nje ngoba nje nginomcimbi omuhle kanje ngomhla ka1 kothi 1 April kothi bengabe sokuyisebusuku sesisebenza lo msebenzi nje sobe siwenza ebusuku senza nensebenzo yokuqinisa amagcika abantu yabona yonke lo nsebenze leyo sisebenza insebenzo le yokudila nezitha zabantu ingako kunethombe makunomuntu hayi into axabene naye makunomuntu osevale endleleni yakho kwazi kwakhona into ekulahlekelayo ngoba kuvimba umuntu uphatha isithombe sakhe mhla ka1 April uze la ephosini yabo ngocabanga isathi siphakathi naleyo nsebenzo kuvela ukuthi nya ugesi andikhumbule kodwa ngilongisho kubeka nginaka abantu igceke lakini negceke lakwakho akulona elokufaka izikhali ibheke phezulu ke ngibabona abantu bethi bayabethela bafaka imbese ibheke phezulu bafaka inaliti bafaka imali ezemnyama abophi intambo umuntu ayithi ngqi and intambo ebovu ayoyigqiba egcekeni lakini mase kuthiwa izingane aziphumelele kodwa kunentambo eboshiwe egcekeni yafakwa kuthiwe kodwa ziqaqeke inkinga mawubopha ifindo awuqaqi lapho uyabopha mawubhekisa phezulu umbese uyacupha lapho mawubhekisa phezulu inaliti uyacupha lapho mawubhekisa phezulu izipikili uyacupha lapho mawuthatha amafutha ayinsiza agayiwa abamnyama umbekini ufake phansi amafutha ongawazi mhlawumbe isikhumba senyoka esishisiwe wenzani ufaka ilwane kini njengoba ucupha ubhekisa imbese phambili izocupha abani lembese mina akangihemi mina imagine kanje lento nakho kuyafika umuntu uyacupha sewakhe driveway la kwacushwa khona kwabhekisa imbese phezulu usuyangena ngemoto akabana amathaya azoqhuma ngoba phela ucuphele egcekeni kwakho mawucuphe egcekeni la kwakho ucupha wena nezingane zakho lezi nani into ibhekise phezulu kuzogwazeka abantu balendlini mawubhekisa imbese phezulu kuzoqhuma amathaya baba kwade ekhaya njengoba ubhekise phezulu izinto umuntu ozohlukumezeka umuntu walekhaya and abantu bamanje badlulwa abathakathi bakudala babencamela ukuhamba nqunu awushiya umuzi wakhe aye emzini wesitha afike emzini wesitha ambe kuyimali efaka imbese afaka inaliti afaka umuthi bese yabuya usewuthakathile wena uthi uyalungisa wena kanti uzibulala wena sekulula nje ukuthakatha umuntu wamanje ngoba umuntu wamanje uvesane wena abe nenkinga bese icupha yena yabo uyicupha yena umuntu wamanje ingangithi le ndaba le yakusasa futhi usuyashaya u12 nje uyaqala nje manje ngo12 wonke manje umuntu nje uvivile aba iEFF abangeyona iEFF bavivile kwimanje futhi ngeke kusabenza lutho namaphara futhi avivile amaphara ajabula yafa vele phela kulaleke eKalibhotini lapha emgwaqweni ajabula yafa amaphara ajabula yafa amanye azoyifuna azayithola izikipa kube sengazuthi nabo bayingxenye yezikipa lezo kanti cha amaphara impela azofeza izinhloso zawo iphara ke nje baba basekuthiwe nansi intuba efana nale yilona elibaphambili iphara and futhi nikulindele yilona futhi elijaha ukugqekeze etolo iphara ufuna ukukhulume kahle nabantu abalizinayo ukuthi asikwenza u1 no2 no3 ababaningi amaphara athi ngibonwa yini alikho nje iphara lizobe lingayijoyinile imashi iwona azobe obheka inqakala uzobotha akekho umuntu onenqakala nje iphara lini obheka makuthiwa nje nazi oyilunguza inqakala uyithi ngenhlanhla ke alivamisile ukufaka icathulo evalekile iphara ngenhlanhla nje alivamisile ukufaka icathulo evalekile ezinye isuke ingasangeni ezinye isuke sezadabuka yaze yavela inqakala ukuthi nje uyabo so mina nje sami isixwayiso ukuthi nje ngisho ngithi ngiyazi lento ukuthi inzinyana ngeke understand abantu kodwa sengibonile kancane lento engangisho ukuthi uMalema akayonto okudlala kade bafethu enziwa indaba zamamashi bafethu kade zenziwa siyabuka phela la kade zenziwa kodwa kakazi kunyakazizwe kanje sezoqhamuka umfana omncane nje wavele wakhuluma wathi mina ngizokwenza ukuthi la vele wanyakaza umhlaba yini le akuyona ipower le akuyona ipower le hayi kwasuka ngisho abantu ebesingazi ukuthi bangayijoyina le mashi bahamba bayijoyina kwashushumbi we madoda hey
Siyawabongela amaphoyisa avuswe kade eyilalele amaphoyisa alandwe emalivini kathiwa weze. Siyathemba ke madoda njoba nje nizoqapha isimo nilandwe nihleli siyathemba amaphoyisa ukuthi nemali futhi nizoedelwa ngoba asiyifuni indaba yomuntu exploitwayo kuthiwa woza ungalali kanti ayikho imali ezokodwa. Sicathi nohulumeni univuse ngoba ezoyifaka imali ngoba phela nishiya imndeni yenu abanye banezingane ezincane beplane kahle ukuthi njengoba ngiselivini nje ngizokwenza u1 no2 waphazamiseka izinto eziningi. Siyathemba ukuthi nemali izongena yokuthi nivusiwe yabo. Nani ke amaphoyisa khumbulani ukuthi nani ugesi uyanixaka ningazenzi izitali ngefuthi esingathi shu. Nani lento kagesi yanihlukumeza ngishabazali benu emakini la nihlala khona le kagesi uthi luwaphe usathi uhleli kuthi lwaphe bavele bakubuka abantu bethi uyiphoyisa eziplan kubuya ugesi uvela ungazokwenze njani nawe ngoba wazi kwenzakalani nawe lento le infection yak affect makuvela ithuba ukuthi lento ayikhulunywe ningazenzi idididi nani nicabanga ukuthi niyitariki akubanjiswaneni nje kulento bafethu siyenze kahle kodwa ngendlela ehlelekile kodwa into enje ivamisa ukuyiphumela mayisiphumela endleleni ila iqala khona ke siba strong mayisiphumela bangabe kuseyi peaceful hayi kusuke kuseyi demonstration nje kudlulisa inyala kodwa bekuyaqala bekuyaqala kwa engagement kwa confrontwana hayi ke isuke lapho ke siyiphumile endleleni and mayibuya mawube nesibindi wayimela into yakho ibuya namandla kodwa mawube yigwala hayi ngekulunga kulunge baba mawube yigwala izinto ezifana nalezi zifuna ube nesibindi kuze kube sekugcineni hayi ube umfana omncane ukuthi mawusuthiwa wa nawe uthi wa ngaphela nawe usuyabaleka nawe suka phela siyabuka nje thina uthi yabo lokhuya inyoni lokhuya ngizibona kahle mina inyoni ngihlela ukuthi ayiphatha ke le leyani yazikhulumela nje le ayazifokhola ngeke nje baba uthi unento yakho uvaliswa abantu uze uyishiye uvaliswe nje abantu yabo. Mina mzwane futhi naye lo mfana kuthi unhlanhla mzwane kuthiwa wenza into enhle ngoba into ebengiyibuka kuyena cha uyakwazi ukuyithatha le cover bengathi ukhulumela abantu kodwa deep down thina siyabona so walking ibhakathi lana ngoba spiritual angijalo kwabantu abakhulumelayo uziphendlela indlela ngelinye ilanga bengabe phupha nje naye uyaphupha ayibone eminister uyaphupha lokho yilanga ayibone eminister nje ngibotha akawazi ama-comrade baba akayivumi ukuthi ungavele lala uvuke usuminister ungazange uzabalaze ngoba phela lento le baba isuka kude le eyokuthi ugcina usuminister ayisuki nje ngoba kuthi ukwazi ukukhuluma nani inabantu bakhona abaziwayo ukuthi okay ke wena uqhamuka kule branch le wena kule branch useve kanje uwazi ngeke uqhamuke nje na ukho ebranchini usuthi ngelinye ilanga uzokhulumela istate ubani wena ngeke njalo lapho ungasetshenziswa njenge puppet only kodwa hayi ukuthi ngelinye ilanga ngathi hayi mhlawumbe ungabuya uthathwe kuthiwa bosebenza egarage elithile ke mhlawumbe kupholisha imoto noma ubuye wenzini noma ube yisecurity ugade ngoba wena uthi ukwazi ukugada kube yisecurity kodwa deep down nje mawusuthi ufuna ukungena embuthweni hayi baba lalela kunepolitiki yakho baba uvela undize baba ubaba bese uyiminister uthi usukuba ucontester uthi nawe usufuna ukuba ideputy noma ufuna ukuba unophala jikelele hayi khohla baba yaba kunengqinamba zakhona kunemgudi yakhona kodwa yonke into yakhona isuka lapha ebranchini khohla ngoba usuke nje uminister ngisho ngaba umngani nabo minister kodwa ngeke ulunge mawungahambanga ngendlela yakhona tshola yimini lokho ngibhaka wena onyanya fuck off. Nombolo yami 0798130260 ukuthi khona onyanyawo nje mina nginankinga ucingo nje ngiyalibamba lo muntu abhede obhedayo mase ngivele ngimsebenza ngendlela yami anginankinga nje lapho mina yabo. Ngiyacela nje ukuthi la nizobe nikhona kusasa niphephe nje ngiyoyi-addressa ngelinye ilanga le ndaba yakho Malema le yo protect ama foreigners mzwane ngayi-addressa leyo ndaba ukuthi yenzeka kanjani understand kodwa ke awathi noma eprotectwa akubekwa abantu base South Africa phambili qala
then ke sesingakhuluma ke uyabona mangabe kukhala ingane yakho ifuna wena mzali nawe bani uyizwe ukuthi ikhala ngani akufanele bengabe ikhala ingane yakho ungayilaleli so bengabe ama South Africans kukhona into yakhala ngayo kumele alalelwe mayiselaleliwe ukuthi ke mhlawumbe usuya appointwa ukuthi mhlambe ube nesikhundla ke manje eAfrica once wa appointwa waba nesikhundla eAfrica lapho ingane yakho akusewona ama South Africans kuphela uyabona ukuthi usukhulile sekuyingane zakho zonke lezi uyabona ngoba usu appointwe ngokubekwa eAfrica jikeleleke manje uyabona usumzali wabo bonke uyabona kodwa soyixoxa kahle ngelinye ilanga ngoba ngeke ngibotha abantu abaningi abayi understand leyo ukuthi ihambe kanjani yabo kodwa mzwane ngaba understandisa kahle nginethuba mina ngikhuluma into engayenzi set uyoyibona futhi ngiyobe sengiveza ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi noma ungathini kodwa ekugcineni ubalwele uyabona nje indlela lo la ngaye abantu manje bala eMzansi uyakhombisa ukuthi cha yena ungumholi impela uMalema uyabona futhi ngiyoyisho ngoba phela nabo babuye bekhona inombolo abayisebenzayo bengabe futhi angiyeke ngayichazi njengamanje leyo Africa ngoyichaza ngelinye ilanga hayi mina ngiyonto okudlala mina madoda igama ngophaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kudako yini ngingqwele bhuqabhuqa imiza bafokazana ngotholo ngabitshise ithuluza ngami nalo ngifice entsimini uqhamu uxakile ezoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangaba ngunogwadobhadwa ikhulule kufoka amakhandakhala indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makonje siyalithanda izwe lethu madoda nathi futhi sobe emkhulekweni ukuthi yonke into ayenziwe peacefully hayi sobe emkhulekweni so manje emkhulekweni futhi soma futhi ukuthi hayi upresident akalalele kakhulukazi nje kule kagesi hayi ngizoma kuleyo kulika gesi leyo ukuthi aka resign hayi sekudlala ipolitiki ke lapho ke sebengayidlala ngendlela yabo kodwa nje kulika gesi cha awulungu ugesi lokhu yabo ayilungi igesi kodwa ngoba phela kubuye kudlala lepolitiki ke hayi ke sekuyi ama politicians angivumelekile mina ukudlala ipolitiki ngephawe nginayo kodwa futhi into ehlukumeza umuntu hayi nelungelo ukuyikhuluma ukuthi qhamuka kuphi fuck off I don't care manje ngihlukumeza umuntu nje yabo wonke umuntu onomakhandakhanda akaphelele mhla ka1 April ebukhosini noma ungenawo futhi phelela noma unawo futhi phelela insebenzo yebe yenziwa iseqopheleni eliphezulu ngiwalethileka ama details kodwa nawo ukhona mawunomakhandakhanda fika ngoba ziningi izinto ezizobe zenzeka la ngaphakathi ngaleli yalanga kodwa uvala wazo ilokhu kokubethela amagceke nalokho ukuthi bengabe uphinde kusetshenzwe labantu laba abobe befike nethombe abavala indlela yakho uphinde futhi mawulandele ngokwa instructions ebengwathumela uphinde futhi unikwe umakhandakhanda ngalelo langa uyabo kuleyo mali sithe uyiphathi uyophinda futhi unikeze umakhandakhanda sizokulwela nje madoda futhi nami ngiqale phansi kakhulu ke manje ngifuna ukuphelela impela ngodedela ngishiya ithuba nike ningibuze nonke inkalo ngeenkalo eziyizinto ngoba engizenza live yabo mina ngifuna ukukukhombisa ukuthi makuthiwa King Bhaka kusokushiwo la kumina yonto okudlala mina cela ukuvalelisa nje baba yini bengeke nje ngivume ukuthi kuze kuyoba oshawu 12 ebusuku bese kuqala le national shutdown ngingakhulumile nani bekuzobe ngenza iphutha elikhulu bekuzoba ngiseyena uKing Bhaka ngikhuluma ngayo yonke ke into mina ke ngayo yonke into futhi nje I don't care ngoba yindaba sakha izwe uyabona ngiyabonga abafethu nangiya uImran Omo Ken the second uthi my king you are the greatest thank you so much in Ren nangiya laphayana uIrina nomthandazo Ntintshi uthi ngithi good night my king good night lapho ari nangiya uzakhele kumede uthi ngithi mjida king ngithi mina ola nangiya ubone imthembo uthi ngithi bye bye my king ngithi mina bye nangiya ulungele butholozi uthi welele ngithi welele lungelo
uhlelo ungazosaba indaba zelokhuzana the national shutdown it's for a good cause ke le nange laphayana uxoliswa uthi ngithi my king nange uGoodwill Nkomo uthi watching from United Kingdom, you are the great my king. Of course I am Goodwill. Nange laphayana unokulunga Kim Hlongwane uthi my king much love, I love you too. Nange usibonela shoba uthi king ake usebenze awukhululeka mfowethu khululeka nange nondumiso ubani lo nondumiso lali uthi ngithi bye bye my king nam bye bye nange uSpencer Vico uthi ngithi aluta continue my king ngithi nami of course aluta continue my brother nange umalebomvu mdu uthi ngithi bye bye my king ngithi bye bye malebomvu unoxolo botsa makaprithi uthi ngithi ngomusa kaJesu ufihlwe uyangithandazela uthi angiphephe sekunjalo I receive nange uwendi nyakana uthi ngithi lala kahle my king ndisemthatha unjani kodwa emthatha madoda nange usiphelele tusana uthi ngithi busuku benzolo my king ngithi nakuwe futhi ngokunjalo busuku benzolo siphelele nange Usindi Samantha Sangweni Gate uthi ngithi salute my king nange uEric Toy sasinazo ke London lezo Eric Toy madoda uzobe khona futhi uthi ngithi thank you so much for the word of wisdom my king you welcome lapho Eric nange uswazi uthi ngithi my king nange uphila Hadebe uthi ngithi good night my king usama dlala sishi uthi wathinta ubhaka udakwe yini is there any missing screw nange umphemba sompisi uthi awuthi ngibangene ngaleyo Benz kusasa usho lezi ezila ngemumva ko Benz ufuna ubangena aka decide ufuna ubangena ngale noma ufuna ubangena ngale ile nomile ya akhona kuvelela iphi lemlemi hayi bonakala funa bangena ngayiphi nange usambulo uthi ngithi thank you my king ubani into emnandi nzimela nange uyeye siyethemba Zulu uthi ngithi good night King Bhaka nange uba uyeye siyethemba Zulu uthi ngithi good night my king good night mfowethu uDindlovu uthi ngithi king my king ngithi nami ola lapho D nange ubani lo usiyabonga uthi uba usiphamandla khumalo siyabonga amaqiniso our king ngiyabonga nami lapho sipha ngiyabonga sipha nami ngiyabonga thank you so much sipha hey abangazi bangizwa ngendaba yamnanga umahlasela lapha yana luthando litha uthi ngithi hey you shock me king uthini uyancoma kodwa ivele yabaleka ziyagijima ngampela ke manje uthi lapha yana nange umhlonipheni Colin Mhlonza Mhlophe uthi uyibekile my king thank you so much mhlonipheni uthi ngiyibeke kwacaca uthi ngithi uyibekile my king thank you so much mhlonipheni thank you so much nangu nontobeko Gambushe uthi ngithi thank you awusuka nini madoda nange uwisdom J Dube uthi ngithi uyingwele for sure my king qedela phela ebhuqa imizi yabafokazana ngothola lodwa likamentshise ingwele ebhuqa imizi yabafokazana ngothola lodwa lamentshise ithuluza ngihlambi nalo ngilifika nsimini uxama uxakile sazoshuba kusangenzeka noma yini wathinta ubhaka udakwe awusuka nini madoda nange iyo ubani Moswabi sakhe madoda ngicela umulimi uthi aluja continue nangu Jason Jandini ngibeke lento la awusuka madoda nange unokuzola cele uthi ngithi king azikhali zikhala ngempela ke manje igama kuBhaka isibongo wakanisaba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingwele ebhuqa imizi abafokazana ngothola lotho likamentshisi ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile zoshuba kusangenzeka noma kumafavuke njengedangamane ngunogwadobhajwa ikhululi uyangizwa na uyangizwa ngizipholeleke ngizipholele nange lapha yana ukhulekani impendo uthi ngithi uyindodana emazulwini uyinkosi emhlabeni ukhulekani
Pendo ya phela wayekhaya ethi mangimbiza khulekani Pendo nanga lapha yana uMalusi Mtambo uthi ngithi King Bhaka awu madoda wena ngilona irasta uthi rasta lamaqini my brother from another mother sukanini madoda oh hey ayi sobe silana ke mhlaka nge-first sobe sila nge-first ngizobe nginikhombise nje wonke ama VIP areas ngobe ngiwahlelile nje impela sobe sila naka sobe sikhona uyabona sobe sila nakho nge-first nje sila sobe sila kenzela in case you don't know go April sobe sila in case you don't know sobe sila yabona sobe sila abangazi papa yini ngisazolithola kahle ithuba ngisazonifunda nonke papa yini nje nginithanda njengemali